Yo, ngoba ingene kwelikamoya ya-introduce-wa. Yo, Yathula ukuthi namhlanje nami uZulu sokho. Nami uZulu sizomethula manje kwelikamoya ukuthi sekukhona umuntu osebenza ngomoya la. Okay. Usibani bani? No. Niyangizwa? Manje la kwelikamoya bazalwane akungeni noma ubani. Ungena nge-reference njengoba amasathane senamakhodi. Nathi njengaba prophet fanele ube nekhodi. Mawuthi umprofeti, sorry usithi lo khasha. Mawuthi umprofeti wena unikeza isiphiwo sokuprofeta. Funa kube khona umuntu approve i-office lokuba umprofeti. Bese kufakela lona bese uyakwazi ukoperate ngalo. Awuphinde futhi bishop. Mawuthi umprofeti funa kube khona umuntu approve i-office lokuprofeti. Elikuwe ukuthi likhona. Isangoma masiyothwasa. Sithi masibuya ekuphothuleni sibuye sizobekwa bese kufihlwa imbuzi yamagobongo. Ushuthi ibhokwe. Bese kuthiwa ke ukuze sibone ukuthi sivula ngempela lesangoma asiyilanda imbuzi la ikhona. No. Lapho ke sesibuka ugobela sesibuka sona ukuthi sifunde ngempela ugobela usithwasise ngempela yini. No. Indlela nithule ngayo niyangizwa kodwa. So masingathulwanga ngendlela e-right siba nenkinga. Ngesithole imbuzi siyoze siyohletshela. Kuthiwa imbuzi ingaphi? Mhlawumbe siyenzeni ntambama la enkonzweni. Asiyenzeni before iqhubeke inkonzo siyenze le ukuthi ndawo la enkonzweni sibeke into ethile bese sithi awubhonge ushone ngakhona uthi umuntu uyoyilanda uma umprofeti unangimamongameli alibonge igama lenkosi ubizo labhoda uyethulwa ingakho kukoperate bonke abantu la uyashayiswa la uyavalwa la uyama engathi uprofeti ucetshwayo njengoba esebenza la asebenze aboshwe kwelikamoya bamvala abathile ngoba engenayo i-umbrella. Ngifuna mathi uyangena uprofeti ucetshwayo ethi babethi bayamshaya kwelikamoya bese uyise amvikele ngazi. Mina ngikhuluma iqiniso bazalwane uLisino John Judge. Khona bazalwane okangisendela imessage athi baba ngiyagula. Ngingathandazi bazalwane. Ngikhathele ngilake. Ngimuzwe ukuthi ngeke ngasendela ubaba imessage ngasini. Usho ukuthi ungikhulekele. Ngingaze ngize ngimthandazele. Ngoba uThixo umuntu one-reference kwelikamoya amen khona kodwa bafowethu uyaziwa kwelikamoya. Ubani wakwethula, ubani waku-introducer, ubani wathi nangu sibani bani usekhona mamukeleni kwelikamoya noma wayibeka usimalana Wabe ubani? Ungahlala phansi. Wayibeka uthi ayisengikhona. uNkulunkulu ngibizila ngidinga approval yomuntu. Ingakho abantu bothi mabefika ezweni lathi uNkulunkulu ngake ngasho yini. Khona uNkulunkulu uyababuza ukuthi ngake ngasho yini. Uthi ngomprofeti mina ingakho belithi iBhayibheli ngithiwa ngiyothi ngiqinisele njani anginazi. Make sure ukuthi khona umuntu o-approve ubizo lakho, ubizo ubani. Okay, nami uZulu ubizwe yimina. So ichaza ngalila. Okay. Imina engiqala ibandla eMpumalanga ngase ngimthumela ngase ngithi akaye khona ayophatha abazalwane bami akubona abagabanga. Ubizwe yimina.
ngamfundisa, ngamtrainer, ngamthumela eBible College, wafika wafunda, wagreda, kwahamba kahle. Kuzofika isikhathi la khona ngimthumela khona ke manje.